Sawubona Ningi. Yebo sawubona sisama. Unjani? Siyaphila unjani sisi? Ngiyapphila. Bengicela ukuthi uzichaze ukuthi uNingi wakabani usukaphi? Igama lami nguNingi ngowakambotho ngisuka eHarding. Okay. Yebo. Sisi ngiyabonga. Sisi nginibhalelile. Yebo. KwaSibani Media ngoba ngibona indlela enisiza ngayo abantu. Yeah. Siyabonga. Nginomngani wami. Lo mngani wami nje omkhulu, siyazana nalomngani wami, sixoxelana yonke into, imfihlo zethu, uyangisiza kokunye nje. So lo mngani wami ngase ngimthathela indoda, njoba ngichazile nje. Yeah, ngiyabuzwa. So sisi uthe maye ngixoxela ngendoda yakhe, nami ngaba naloko kuheheka. Naye ithe sengishela ngacabanga lezi zinto engangizixoxelwa umngani wami. Nixoxe konke nje, even okothando, ukuthi umuntu ukuphethe kanjani ekamereni. Uya nje. So umngani wami ubeyana ngixoxele nje ukuthi yena uyakhishwa asiwe emahhotela and nje ekamereni hayi umuntu wakhe shemayi uyayidlala indima. Ngize lana mngani wami. Ngiyalalela. Ngibhalelile abakwasekwanele. Wamfethu kunento engidlayo enhlizweni yami. Umngani wami omkhulu obongenzela yonke into. Ebesikhuluma yonke into. So mngani wami ngizokwazisa nje ukuthi kuko konke ke obongithembile ngakho. Mina ngijike ngakwazi ukuthi ngilale nomyeni wakho nendoda yakho. Hayi wena ngicela ama-jokes hayi mfana ungayenzi leyo nto, ungayisho leyo nto. Yazi unganosuka sinendlela kufanele siyithathe uzodlala la. Why ufuna ukudlala manje? Awuyibambe Ningi, awuyibambe ngoba manje hayi ngikhanda amathi liyaduma. Awusho yonke lento niyenza kuphi ngasikhathi senikuphi mina? Ngisilima isikhathi singakanani nje kusukela manje bengiyisilima kanjani benenza kuphi? Benitholana kuphi? Ngizokuchazela mngani wami. Yo, ngangijulisa ngeke sisizama. Hayi nawe. Hayi nina nidlala ngami. Yazi osinendlela thina serious kabi umsana udlala kanje hayi angazi. Shuthi nami namhlanje ngiyolala endodeni yakhe ngeke phela yini lengakenza ukuthi ezihambe endodeni yami kuyini ehlukileyo? Ngicela ungixolele Bzama mfethu, ngicela ungixolele. Ngiyazi ungithembile. No. Lena izuphela lana egcineni kuzofanele ebe khona sikhohlakali seseshende lakho leli indoda yami. Ebe khona uboyfriend wakho. Uboyfriend wakho kufanele ebe khona naye. Ayingabe yethu sobabili ngoba kuseyona vele yethu sobabili sekukhona omunye umuntu osekhona wesithathu. So manje isezophelela la. Uzofanele iphinde iqhubeke belando sisi ngoba ngeke ngize ngikwazi. Gcineni thina sinendoda yakho sizilima manje fanele gcineni sithole ukuthi sizilima kuboka wonke umuntu. Hayi izophela kanje. Nganela wena yabona le indlela ongisangalela ngayo ngazi ukuthi fanele ngithini sisi. Uyabona nje ukusuka kwami la sisi nyendodeni yakho mina. Mhlawumbe usuke ngokuxela ngalo nami mhla ngambatha nendoda yakho. Yabona lena phela sisifanele igcinise kanje. Ngithi singabangani wena. Azidlelaneke amadoda ke qala ke. Mama manje ngiyaxolisa ukusho njalo. Ubona ukuthi iyona ndlela ezolungisa inkinga le? Sisi. Ake kuchashazwane nje makuchashazwa ngithi ungichaphazele nami. Izovela kanjalo nendoda yami fanele bazane mabe ngqobuzana babengqobuzana kodwa nokusala nami yendodeni yakhe. Phela sithi mina kufa anakho nosenginakho nami. Ngiyacabanga lokho kokuqala nje. Ukuthi mina sesishare ukufa mina naye angikwazi ukufa nakho kodwa senginakho nami manje. Ngiyazi kodwa ngazi lento ukuthi ngayirabha kanjani nami ngisafuna ukuthola indlela wenza amanyafiso kodwa manje angazi ngenzeni. Kuzoba nzima ngoba kumanje kwayena leyo ndoda yakho lelo shende lakho benitshotshana nala ngazi njengamanje mangifika kulona fanele ngenzeni. Yazi angazi uma bekufanele untshele uma kufanele ungangitsheli usungonile nje ngonela uzuno nosuku lami. Angazi uma saqhubana luhamba futhi angazi senze lutho kodwa nje zama nginaso isinqumo engathi ngizosatha njengamanje kodwa khona akekho umuntu ukuthi usekufanele kuphele phakathi kwami naye kanje nani njengoba niphethe amakhamera lamadoda amabili ayadingeka. Ya Ningi ngiyakuzwa ke la mina engiyibona ngathi ngirong ngaxoxela izinto ezithile lezi ezikhehile. Ngisacela ungitshele iziphi lezi zinto lezi ezifuna ukusiqedela ubungani bethu omngaka into zini lezi ngizi kodwa zinombhede noma zinjani inhlobo angibhalansisa lapha. Yena wangixoxela zama ukuthi wena ukuthi umyeni wakho mawulele naye kunezinto enizenzayo embhedeni.
So mina lezi zinto ngiziprovile-ke ngizifike ngazithola laphayana. Lezi bengingazitholi laphayana kumyeni wami. Mina into engayibona kumyeni wami sishaya nje ngendlela eyodwa, isitayile esisodwa. Kodwa wena nje ngibonile ukuthi cha hayi impela ujabulile. Kabese nami ngavuka ubusathane ngoba ngifuna ukuzwa lento oyizwayo. Sengivuka ubusathane nami sengithatha le ndoda yakho. Ngicela ungiphendule kuleli side leli lokuthi uzowalanda yini amadoda akho noma uzukwalanda. Yilapha engisele khona ngoba ngifuna ukwazi. Hayi, ngeke ngize ngikwazi ukwalanda fe. Mangilanda laba abantu kusho ukuthi phela la kuzoliwa. Kochitheka igazi la kanti mina bese ngiyenze ngokuyilungisa lento mangibiza wena. Awucabanganga lokho sikhathi wenza yonke leyo nto. Okusho ukuthi ke nami ngiyaqhubeka kezama ke nokuthi ngiyendodeni yakhe phela umuntu mayejezisa ukulunga komuntu sisi. Sengizamile nje ngayincenga inhliziyo ngayincenga ngiyakhona endodeni yakhe. Ngithi awufuna ukwalanda amadoda akho mawuthi weze la. Ngiyahamba ke. Angiboni isithando sami kumqondo omuhle kodwa lo. Sisi phela yakhe indoda ibiseduze kwakho simine yami elaliweyo elale nanangu Clef papa yini angisafune lutho ngiright Ngiyakholisa umoya. yazi right afuna kuzwa lutho Ima fe. no Ima. hayi